Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is same as the symbol. RSOD Real Housewives of Durban. RSOD Ivela is a perfect example. Yalento sifuna ukuyixoxa. We guys, niyakhumbula uLachonco ezithengele izimbali. Ukuthiwa uzithengele izimbali kusho laba anabo laphaya kwi-RSOD ama housewives. Thina ngoba sibuka ngeso le TV, angithi ziyafika imbali bahlezi bonke bebeka bani bebeka Surisha, ngikhumbula ukuthi bebekuphi kodwa kwafika imbali hawu zafika phela imbali ukuthi zilethele uLasi. So makufika imbali ziza kuLachonco, angithi phela manje kuzovela ukuthi umuntu wakhe umphatha kanje nazo izimbali. Asike kuthiwe ziphuma kuba kuphetha. Fine, athathula imbali. Ayibo uAnnie abe nje nalobo buso lobo, uyabo buso bakhe buthi hayi angiyikholwa mina lezi imbali ukuthi uthengelwe, uzithengele yena. Konke soyixoxa ke la sixoxa ngoLasi noAnnie, kungena izingane ezesithembu. Ngifuna ukuthi uyizwisise lento ukuthi enye ifilimu nenye ingane sisakhe sayibuka thina before. Manje asifuni ukuthi ngoba wena ukholwa lokho nathi mase sihambisana nawe. Asikhulumeni ngoLasi nangoAnnie. uAnnie asho kuqala ukuthi yena akholwa ukuthi lezi imbali uLachonco uzithengele yena, wazithengela uLachonco. Ngokusho koAnnie noSurisha nabanye ababengamkhulu. Kodwa thina ke as viewers of le show saba nokuthi hayibo amakhosikazi azana umona, hayibo labo anti bakwaRSOD wayibe nomona. Ilindeki ekugcineni masivala ishow uthi uAnnie wakusho futhi before ufika last episode of RSOD wathi uAnnie sizokuthola ekugcineni njengoba sithi nje banomona, because angithi lento leyo ukuthi sifike sibike uTV show isocial media nayo ikhuphuke kucommentwe kuphendulana, waphendula uAnnie wathi asiyilinde ishow iphela. Sekuvelani kishow iphela uthi uAnnie ekugcineni uLachonco wamxoxela ukuthi iring uyayifaka aphinde ayikhiphe, uyakwazi ngosusukenzelana nokusukenzela ukuthi kukhulunywe vele. uAnnie ke lo ofunda uLachonco ngendlela amfunda ngayo, because zonke izinto azichaza ngoLachonco kuleya season wayezenza ngempela, waze washo futhi ukuthi izona zizathu ezenza ukuthi engamsondezi eduze. Yazi indaba ukuthi uAnnie washeshe wazi understand zonke izinto ezenziwa uLesi ingoba yena ubezenza. uAnnie yena isesazi manje ukuthi uAnnie ubeyidlala into yokuba iwife material efihla amahlazo kahusband wakhe, enze sengathi kuperfect kube kungekho perfect, and let ibimudla, because kuleya show kufike kwi-RSOD angithi sikhuluma i-RSOD kodwa lento engixoxa manje fanele ihlanganise nezingane zesithembu uyibuke ukuthi sikhuluma ngani. uAnnie wayenza sengathi ku-perfect laphayana, unomshado alright, uyathandwa, even kufika uMakhumalo into eyenza ukuthi angabi warm kuMakhumalo ingoba uMakhumalo umkhumbuza lento akuyo yena kodwa beyifihlile, because ku-TV show yonke into uAnnie banendle njena, uhusband wakhe ini, my husband this, my husband that, kodwa ziyakhala behind the closed doors. Ngapha uLachonco uzodayisa into engekho ngaye ku-TV show kulesa sibuka, because uLachonco sonke sasala singazi ukuthi fanele simdabukele ngempela yonke lento uyenza because ufuna ukuba relevant kule TV show, ngoba manje kuyavela ukuthi akwaziwa noma ku-on and off kuLachonco. Kodwa into eyenza ukuthi uAnnie ayibone yonke into icacile leyenziwa uLachonco ngoba nayo wayiphila impilo efanayo yokuthi uprotector umuntu ongamprotectile yena. Eyokuzithengela ki-ring nezimbali sayithatha lapho ku-RSOD into eyenzakalayo. Bakhona dade benza leyo nto leyo afuna ukuyiphusha into yokuthi ngiyathandwa, ebezazela yini ukuthi iqiniso likuphi. Kodwa lokho engixoxela ama-views e-TV show
i-RSOD kanye nezingane zesithembu. Ukuthi sikholwa kuphi ekugcineni akubalulekanga. I-reality yomuntu ilento ayiphila thina singekho. U-Annie wafunda ukuthi uLassie unamanga ngoba naye ngalesi sikhathi wayephila amanga enzela kodwa ukuthi kubukeke ekumshado operfect nohusband wakhe. ULachongo asazanga namhlanje ukuthi into yakhe yayithini, ngoba naye wafuna ukuthi simreceive ngale ndlela owayeziveza ngayo lapha ku-TV show. Walethelwa imbali, wagqoka iringi ngesinye isikhathi, wahamba wayokhuluma noSurisha wamtshela ukuthi akuhambi kahle kanjani, wakhala, wajika futhi ngapha seku-perfect, uLondilandana wazesinye istory, abanye bazesinye, wachaza ku-Annie. Angithi manje sesiza-ke sesiphumile ekutheni u-Annie unomona, sesilalela into ayishoyo. Uthi-ke u-Annie into eyenza ukuthi engasakwazi ukuthi abe umngani kaLachongo ingoba akamqondi. Izinto ayikhulumayo azihlangani, kwanangalo muntu akhuluma naye abayiqondi. Kodwa into wayeyidinga-ke uLachongo because i-friendship yabo beyiqala ukuthi bemsupport kuyona yonke le hamba uDani yayenzeka, because umuntu ogowayo ozoyenza yonke lento ongazi ukuthi uhappy noma akekho happy, abe confused noma ku-right, engakwazi ukukhuluma into eqondile kubantu abakhuluma naye ngoba wayebalandela phela. Angithi ey'ndabeni zabo wayefika beze bemnake nje, babemnakela ukuthi yena uyafika kubo ebabuze bexoxa beze bey'tshela ukuthi hayibo uzosikhulumela iy'nkulumo ezakhayo kodwa asazi lutho ngayo. Angithi leyo nto i-questionable. Nazo-ke izingane zesithembu. Kwizingane zesithembu asibonanga thina kuyongqongqozwa. Manje ngeke size sisho ukuthi ngempela kungqongqoziwe ngoba u-social media uthini. Sikhuluma nento esiyibukile. Why-ke siku-offend ngoba i-TV show? Kanjalo nalapha kwi-RSOD lento eyayivela iyese siyikhuluma. U-Annie nje kuze kuthiwe uyibhuli indlela wayebehave ngayo. Yini-ke yayicasula u-Annie ngoLachongo ingoba yena noLachongo bebephila impilo ecishe ifane ngalesa sikhathi. Kodwa ngeso lethu sabuka ukuthi hawu, omunye uthola imbala nimjabuleli kusho ukuthi nomona. Kanti bona bazositshela egcineni ukuthi yonke lento uyayikhanda, uzenzela yini. Uye ozenzela yonke lento ukuze iso leso as viewers sibone ukuthi waze wathandwa. Kanti ubani futhi owayenza leyo nto eyenza ngendlela perfect? U-Annie. Because wayekwazi ukubiza uhusband wakhe ngempela kubuye sengathi bakwi-perfect marriage. Wayekwazi futhi ukuthi ihambe ixoxwa kwaze wahlukaniswa ama-group kwabakhona abashadile kanye nabangashadile kwi-RSOD. Ngobani yena udayisa phela into yokuthi unkosikazi. And ekhaya lakhe kuhamba kahle konke. Kunjwa ngaleso sikhathi uyazi ukuthi uhusband wakhe ubhizi kwindaba abhizi kuzo and abantu bayambona. Yikho futhi ulo umabusi wathi ngiyamazi. Wasi umazelaphi? Wamkhuza uLachongo wathi hayibo ungasho kanjalo kuhusband womunye uthi umazela lapha, uyabo? Angithi yena uhleli la ku-TV uyasho ukuthi kwenzekalani konje wayethi ubani unkosikazi kabani kaDaguru. Ngapha uDaguru bayamusha bambonayo ukuthi simbonile kodwa, uyabo? Nembuzo siyafika wegazi manje ngahamba nophendula niyobuka niyolalela leya game abayidlalayo yembuzo lembuzo ababebuzana bona bonke. Le mbuzo ikhona indawo eyigudla kuyo ngoba bambuza ukuthi ungamxolela yini umuntu obhizi kakhulu ebuye kodwa eze kuwe. Wavela wajuluka u-Annie. Into ke yenza ukuthi afunde uLassie ngale ndlela ayemfunda ngayo ku-TV show ingoba uyayazi into ayenzayo. Nathi-ke lesisuyibuka ngapha kwezingane zesithembu siyibuke siyibabaze into esike sayibona before ngoba sibabaza ukuthi uMpumelelo i-red flag ehamba ngeenyawo, i-red flag ekhulumayo, khona ufuna ukuchoma ngaye. We guys, nabona uMpumelelo ehlalisa uTirolo phansi ngekhanda watshekisa ikhanda wathi akahlale phansi, wajukela bhasi hlala phansi, wahlala phansi. I-control-ke leyo. Ngeke sithi umoya sesimbuyanga ama sisodideka nge-episode eyodwa. No.
Kodwa phela ningakusho nikushona ngendlela ozwasikhuluma ngayo ngoba sikhuluma nge-TV show. Bese ngikwenzela isibonelo ukuthi sikwazelaphi ukuthi kuyenzeka ukuthi iy'mbali umuntu ey'thengele sikwazi ngolachonco, sezwa ngo-N. Neringi futhi ukuyikhipha uyifake sazi ngolachonco, sezwa lapha kwi-RSOD. Kwenzeka ngempela, kodwa sase sithi ekugcineni ulachonco eyenzile-ke lento ayenzile ukwazile kodwa ucontribute laphaya ku-TV show, i-RSOD, nge-storyline noma ubephila impilo engasiyo iqiniso, kodwa ukwazile ukubakhulumisa, waletha-ke iy'namba ngoba yonke le mgilingane owayeyenza kwakukhulunywa ngayo. Yena watrenda wadlula bona laba abashadile kwangempela. Nanamhlanje sazi ukuthi umshado wakhe wawukhona noma wawungekho, kodwa ngokwe-storyline ngento eyayenza ukuthi kukhulunywe wakhulumiswa ulachonco, silobe sishilo ukuthi kodwa unamanga, yabo. Hhayi ngoba sesithi unamanga simdelela, sasizwa into ayikhulumayo engahlangani. Ngolunye usuku useyakhala, ngolunye nangiya mase bembuza ukuthi nina nifuna ukuba worried ngey'ndaba zami, yabo, ethi nifuna ukuba confused ngey'ndaba zami. Ephume-ke ey'khiphe eceleni, useyajika futhi useyahamba uye ey'ndlini zabo. Uma ungafuni bazi iy'ndaba zakho, why pho uze ufuna ukuyobabona ey'ndlini zabo? Ngoba usushilo ukuthi wena shuthi usulwenzile udongo olukhulu ukuthi asizukwazana-ke on a personal level, kodwa uyahamba uyongena ey'ndlini zabanye. Sithiwani into nje ngapha, uyabo? I-RSOD sayibuka. Yabo le nto yokudayisa into engekho uyenza ibe khona, sike sayibona before. Namanje ngeke zisihluphe-ke ngapha kuzingane zesithembu. Kuzingane zesithembu nje into esesiyibuka ukuthi umseleko shuthi uyimentho kaMpumelelo ngempela. And uma eyimentho kaMpumelelo ngempela shuthi uma esekhathazeke ethi ukhathazekile shuthi usuke inokukhohlisa lento phakathi ngoba phela uyayi-approve into uMpumelelo ayenzayo. Siyivale-ke.